Welcome to PFTV, to Beekeeper, Singponile mfethu unveiling arena. Before we get into the game, how is the arena? Number one, asibonge ikabzami, sibonga umsebenzi omuhle kade ukhona la on Friday. Kade kahle mngani wami abaningi mabechaza bathi hayi angazi arena wathwathe but mase sengiyibeka mina njenge Beekeeper. Yemfethu awukwazi uthi 2026 ucabanga uzosebenzisa uWhatsApp or uFacebook ka 1990 kunalento abathi uku-upgrade to a latest version. Ngizwa kahle kabi yakho. Ya angeke uthathe league usadlala e-stadium. Uyakizwa? Kufanele u-upgrade mfethu ufike kuphi e-arena. Sebefilo la mntu. Uyangizwa mfethu? And then that goal before we get into ours. Did he mean that goal? Mfethu, mamela baba, ungangifaka ekhulumeni yakezwa. Leyanto kalile pakusile khona. Yazi umjida mfethu makuthiwa uyinkomo esemazingeni. Inkomo of the season. Uyamjida mfethu sichekile leyana. Wayecrossa lapha yana. Kwasho ukuthi ngapha enyaweni akekho mnandi. Yangena ngephutha. Uyangizwa? Injalo nje. Ayikho leya goal. And then leya namhlanje Beekeeper uyibona kanjani? Igame namhlanje mfethu ibimnandi kakhulu ngoba igame yasemazingeni. Ya kuningi besizokulungisa mfethu, you understand? Number 1, there is no number 2, there is no position 2 for Olamthuthu. Sebedelela too much. You understand? Kulok table njengamanje izinto ishintshile mfethu. Njoba ngisho ngithi mina ngiyinceku baba ngumuntu weBhayibheli. Ya wakwezwakala uJesu ecala le ndoda emfishane eBhayibhelini, uZakewu. Ethi Zakewu yehle emthini. Wadilika umthini namhlanje kudilike uZakewu waseNaturena. From number 2, yabo njoba unumber 3. Uyaqhubeka uyehla ke manje back to number 9 ukuya phansi. Ungizwa kahle? Shintshile izinto baba. U2026 ligaya ngomunye umhlathe sazoba mnandi ezweni kuzochitheka ishebo. Lemfowethu siphethe ungamula la ngaphakathi kunongamula kuyakhanya. There is no load shedding arena. You understand? Njoba ngisho ngithi hayi uyabona abasadlala e-stadium basase kwi-old version. Thina sesi-upgradeile baba, asisadlala e-stadium, sesidlala kwi-arena. Ya so mele ngithi useye ukuthi le league nabanikazi bafowethu bangadlala nje abadlalayo bayasiphelezela kodwa le league inegama eyethu siwumzi omnyama. Laba kade besibiza o-Game in Hand FC basazosikuma basilabayo. Siyapha kuzazoba mnandi ezweni, kuzawuguga ama-brying stand, kuphela inyama, kuphela amalahle, kumnandi ezweni, shilo sakusaseka. Opa! Yahle mnyama.